Umuntu ongahambi ngezeluleko zabantu ababi, she can go a very long way. Khona umfana wafuna intombazane, sike sayikhuluma izolo ndaba ngani. Wafuna intombazane enkonzweni. Uyala please. Subala, wengisemuhle kuhlelo uzibona abadlali lapho. Lo mfana ufuna intombazane enkonzweni. Lo mfana uzokhuluma nomunye umfana. Uthi, yabani umbona? Unentombazane ingishaya ngaphakathi. Uyalalela nomunye. Uyamtshela ukuthi hayi inkosi izakusiza mfowethu konke kulunga. Ma ehamba uyaphuthuma masinyane uyakumfundisa kontombazane ngithandayo masinyane ngicela ulumise sikwazi ukuhlangana nentombazane. Lo usathandaza mathi uthi ngosonto uthiwa sicela usithembiso nohomotho mahlekampila ubona ukunaza ngaphambili oshaka phansi. Yonke into yakho ayisi